Ngiphinde ngibingelele balibukeli bomkhanya kude TV ututhuko uzungu no sengikhona futhi guys bengifisa ukuthi siphinde futhi sikhulume ngale ndaba le yokuthi imali uyispenda kangakanani and uyigaina kangakanani imali while usuku semgwaqeni noma usuku kuleyo mpilo yokuphara. Ayikho ke into enemali njengomuntu oyiphara, kodwa nina ngeke nikubone lokho. Mhlawumbe abanye abasondelene nawo bayabona ukuthi ayengeke abaphara ayenza imali yabo. Kunomuntu ongahlala naye ekseni ngo-4 oyiphara uthwele umthwala amathini mhlawumbe lezo defezi mkhiphe 250 esikalini, mhlawumbe khona nokhopha yabo. Akwazi ayenza imali yasekuseni le azobhema ngayo ekseni, khona asazoyiphantela semini bese kuzoba khona asazoyiphantela futhi yantambama yabo. Lo muntu mhlawumbe uthola wenze close to 450 or 500 imali ayenzile ngosuku. Lapho ngithi mengicabanga ke mina nami imali yade ngithola nje ngosuku bengikwazi ukubahlanganisa 250 300. Wena uyihlanganisa ngokucela wena? Ngokucela ke yabo. Lo nto leyo futhi bengize ngisho khona cha khona kusho ngiyayikhulumela ngempela yabo, ngoba hayi ukuthi ngizoze ngisebenze yikho nje ukuthi nje labo 5 rand nje kubantu yabo. Kokunye futhi uma ukhulume kahle naye uyoza kunikeza ngisho 20 rand uyayibala yonke globalile lapho kubantu ku20. Hayi lokho nje ngingenile nje kubona nje abashintshana futhi ngepaki akekho ozohlala usuku lonke khona kodwa lokho befika nje shintshana wena lokho uyakubona nje uyayichaza uyacela yabo. So manje mawucela uma isiphi strategy lapha umuntu uvela aqhama sathi uyashota yazi yabona khona enye into engasheshe ngayifunda ngisakhona like ngidlovu nje ngingakayi khona le ngoverelem ngoThekwini nje yabo. Khona lento ukuthi ufike ukuthi umufika umuntu usabona malume ngisacela ufike 5 rand malume ngifuna ukuthenga isinkwa ngilambile yabo. Umuntu ohlaniphile nomuntu ophilayo kahle khanda uzokwenza ubheke ngenza isidima lokho canza ngibone ukufuna ukuthenga ugwala ngale mali yami awusakuthengele into yokudla yabo. Lapho ke uma esekuthengela wena usukulimazile vele emoyeni. Showcase phela ngithi akusekho sozokuthola phela imali zoyenzana yabo. Kanti azave ku rush ukuthi uzofika nje sawona bhuti igama lami nguNtuthu wakazungu yabo. Ngiyangithanda ubusiness bonke sika Zungu kodwa nje ubaba kuBhengu yabo. So kubaleka ukuthi ufike umtshele ukuthi bhuti angikwazi nawe ongazi and I'm sure ukuthi uyaqhakeka nje ukuthi sekwenze njani manje sekufika amaphara nje ungawazi eduze kwakho yabo. Cha ngicela nje ukuthi u1 minute noma 2 minutes esikhathini sakho angazi noma amaphara yawafuna noma awafuni nini angazi futhi noma lento engizocela yona noma against ama principles zakho nama rules zakho angikujwayeli kodwa kabi ukuxakeka nami ngiyawasaba ngacala angifuni nje inkinga. Bengicela nje malume bathi ngizama ngithenga ngo5 rand ngingeke futhi ngiqamba manje lo ngithi ngiyothenga isinkwa ngiyothenga igwinya yikho lonto ngiyothenga yona lento engenza ngibe nje kodwa manje ayikho into engizoyenza ngiyayidinga ngale nje ukuthi ngize ngenza amacala. So ngibona kungcono khona ukuthi ngicela unokuthi kuthiwa uyangivula ufanele ungigende sengikubamba inkunzi noma mhlawumbe angeke ngikwazi ukuphila kanjalo kusuke emafamu mina yabo. Angaze ngikhulise ngaleyo ndlela. So umuntu uzokubuka emehlweni usezoqala ukubuza ukuthi ndoda kwenzakalani ngempela yabo. Bebe baningi abantu bengihlala nabo bembuza ukuthi wena yini inkinga bese waphela umuntu uthi ukhuluma naye umuntu abone ukuthi cha ukhuluma into esile yabo. Yini inkinga siyamchazela umuntu hayi indaba nje yona ngathi ngiqale ngiphume esandleni somzali ngayiphatha ngaenda phase ngiwasebenzisa kodwa ke sengizamile wagcina ungasahloniphi. Gcina ngasahloniphi yabo. Iyalahleka nenhlonipho masula lezinto yonke into kulahleka yonke into akulahleka inhlonipho yabo. Nje ngo2018 ngiyabuyelana nje noma ngane yami wakudala yabo uMakabandile. So ngiyacela nje ukusho lokho ngiyakujikeleza kodwa ke walahleka ukubhema kwama drugs manje nje yabo. Angeke ngize ngisho nje ukuthi yena konto ibenefitayo nje lapha ayikho into esile uphila nje la kwindingiliza nje yokuba islave nje sesidakamizwa nje ayinto ecreative. Uma usuyitholile uyajabula suqaqile phela so right siyawazi nokuphapha ukhulume nabantu kodwa futhi manje kuyoze kube yinini uphila kanjalo 90 inkinga. So manje mawucabanga nje uneminyaka emingaki wawusuneminyaka emingaki nje ubhema ama drugs 3 years 4 years
4 years 2020 Mawucabanga nje 22 23 24 uma ubheka nje imali nje so uyibheka yo angazi ngawuphendula kanjani lo mbuzo umbuzo bethu ake ngiqambela manga yabo imali esengibhemile kuma drugs imali engakwazi ukuthenga ngisho imoto yabo imoto ehambayo imoto ehambayo kusho ukuthi nje kube sikhuluma nje le mali njalo nawe uyicosha kube ithatha kuba abantu la edrobheni yazi ngeke isikhathi kulula ukwenza imali uyiphara ngoba imali uyibalisele nje kubantu uyibalisele nje sonke kodwa manje ekugcineni ngeke uzukwazi ukuphila kanjalo nomphelo yabo kuhamba khamba iphele lonto abantu sebeyazi abantu ukuthi hayi nangu lofana lo uzocela imali uzobona hayi manje ingakho uhamba ngacasuka namthayi ngeke phela igama lami phela leli ngibuthwa phansi ngokwe level empilo nje ngilapha phansi ngisho ingane encane ngafika ikhona ukuthanda kwayo nje la kimi angiyindoda nje engena honor besho njalo abelungu bathi nje cha indoda nje engena ipride yami kephi neconfidence yami uma ngiphila kanje hayi ngakho ke ngizingihlala nomkhanya ukuthi TV noMabusana nakho ke la ngikhona njengamanje ngine relationship e right ngisho noma wami yabo into bengada ngayigcina le yabo kungisiza ngendlela eziningi nje ukuhlukana nedamizwa nale yampilo ngoba manje mengabuwela futhi khona kube kuphelile kodwa kuyinto engekuzenzeke leyo ngibonile akusiyo impilo yami leya akusiyo intuthuko lwana abantu bayamazi untuthuka ke ungahlahla untuthuka kuyena bengayenwa sestrategy hayi kwenzeka iphutha nje ngendlela ekwenzeka ngayo iphutha amaphutha abafethu ke senza amaphutha angafani empilweni ngeke uzifanise amaphutha akho wena owenzile empilweni uwafanise nawami ngoba phela vele kahlahle wonke umuntu omusha nje uneyinkinga zakhe unamaphutha akhe futhi so manje ngeke uzungitshela no 100% ngokuthi mhlawumbe awukwazi wabhema ama drugs before naba wabhema abanayo ingqondo bekhulume nathi sihlezi kanje uthothi uyabona nithi khona umuntu uyabona ukuthi cha sesilingweni la wifi nje kwenkulu inkinga kodwa uthothi umuntu awekho ama means awenzayo ukuthi akwazi ahlukane naso leso silingo leso so manje angeke ngize ngisho ukuthi akuhlukaneki naleli demon ngiyahlukaneka ngoba wena wenzile wena nakho ngiyaphila saka ngiclean yabo and ayikho into engienjoy njengokuba clean sengifuna ukuba clean kakhulu yabo egcoka kahle ayi nje kahle nje yabo manje angishayi nje angalokho ngisetha le language kakhulu yasemgwaqeni yabo indaba ukuthi angishayi nangani awusafuni yabo angisafuni ngiright ngisuthi yabo ayikho into engiphathe kabi noma into engiphatha kabi njengamanje njengokuthi konje kusafanele ukuthi ngibele igama lami ukuthi kuphinde lihlonishwe futhi yabo ngiphatha kabi lonto so uyazama ngokwamanje kodwa ufuna ukuzama ngakho konke okusemandleni akukho kufanele ngikwenze ngaphandle ukuthi yabo ngizame nje ukuthi impilo yami ibe stable njengawo wonke umuntu ngoba phela iyaphila igenge la yabo kusebenza ama 2000 manje kodwa ke impilo akusiyi competition impilo nje ngihlanganisela wena ukuze kulunge kunabantu abano 40 bani abasazama ukuhlanganisa impilo namanje so nami ngisane chance nje khona ukuthi impilo ihlangane kodwa ke ngiyazi nikhona nani babukeli bomkhanya kude TV yabona nje impilo bafethu ayikho ngaphandle umuntu ngabantu impilo ayikho ngaphandle kwenu yabo mina ukuze ngize ngilunge ngilungiswe yinina nok encourage yinina ngimotivate yinina sengibona ukuthi mina ngabe ngubani mina ongayeki usizo olugaka oliqhamuka eSouth Africa ekuthenini ngikwazi ngibambe iqhaza ngempilo yami yabo kube right ngibuyele esipeni right ngiphile kahle bengibone futhi sengi right yabo ngoba nje ngiyibona nje ngingumuntu omusha uma uyibuka nje esibukweni uphinde ubuka ama-video ngoba ngiyabona kwadlale ku TV la so manje uma uyibuka nje uyibuka esibukweni uyibuka isithombe sakudala uphinde uzoyibuka manje uyibuka esibukweni kuthini angeke ngize ngiqamba banga yabona khona nje ukuthi ngize ngisho ukuthi hayi kwaNkholo hayi akumina phela lo umana ke lapho yabo uma yabo bengasayitsheli ukuthi khona yisupport engisazoye ngiyithole ngima ngisho ukuthi mhlawumbe saxolelana naye yabo uma kadwa ngixolela yabo belinde nje ukuthi ngibuyele nje ekhaya wena wazi kade bakuxolela hayi ngiyakubona ukuthi ene kufanele ngibuyele ekhaya uma kadwa ngixolela
kodwa manje ukuthi bengeke ngize ngikwazi ukuhlala nawe uphila izinto ezibhemayo kusho ngizolahlekelwa izinto zami phela la akuhlaleki nalomuntu obhemayo vele ayi ngeke kuyingozi kakhulu yabo nje umuntu nje njengaye nje uma angithi phela abahlezi be-attenda nje yabo izinto ezicishe efane nazo lezo so manje uma izohlala nawe egcekeni umuntu okanjalo vele showcase yabo akugeji akakwethembi at all manje uzohlala kanjani vele futhi vele automatically yabo so le lathi uhlala khona le ko vele manje uhlala khona awukazi mhlawumbe uyoqasha uhlale nabantu bese mhlawumbe uhlale endlini hayi ngeke kwenzeka ngo December kajaba wakhamba kanjani isimo yakho ukuthi phela uyazi ukuthi nawe ubavusana bethu noma abethu ngiyahlala nawe ngixoxe nawe sihleke kube mnandi kodwa kukhona lokho ukuthi eyasha lonhlezi nephara la yabo lokho ngeke kuze kushintsheke lokho ngeke kuze kushintshe so nami bengizama ngayo yonke into ukuthi uthola umuntu ngiyamkhombisa nje wasihlezi kanje bengihlezi mina khona imibhudi nje ulapha eKenlands yabo othize nje ngihlala kuyena ngindendlu nje yami uthandwa amazungu ke yabo mina ngwazungu so ngakuse ngikhulunyelwa yona sister engihlane naye emgwaqeni khona ngiyiphara hey yabo nami ngeke ngibone nje ngathi umuntu ongathi nje une favor une advantage ngoba manje ngiyakwazi ukuthi ngikhulume nje yabo ukukhuluma kwakho ugcine kukusebenzela nje uphile ube ngcono hayi ngisho ukuthi mhlawumbe le nto le into right kodwa futhi into right ngani kuyakususa enkingeni ngiyakususa baningi abantu ugcine nje sengisocialize nabo aba right yabo ngize ngibone namhlanje ngiyakudeserve ukubuyela empilweni right ngoba ngiyazama uyisondeza isikhathi esiningi ngisondeza nje kubantu aba right bayazi abantu khona ko Verelem uKenlands yabo sibuye size ngala emakhaya eGingindlovu ncinyane yabo mabhokweni ngihluphile ngokucela yabo lonto iyodwa manje kodwa uyafisa nje ukuphinda ucele noma nje sokufisa ukuthi nje manje ube indoda uyimele angeke kwamele ngiyimele hayi ukuthi kwamele yabo uzoyimela ngizosebenza kanzima futhi yabo kanzima manje abo phela egcineni kuningi umuntu akasayiphileleni sephilela nabantu yabo uma akasente iqhamuka kumina futhi kwayesaphila ukuthi nje ngiyafisa nje esaphila ukuthi akadla imali yami kadla imali yakho nje incane kanjani kodwa iqhamuka kumina manje hey while so proud ngami ngiyafisa nami ubone ijabule yabo impilo iqhubekele phambili so ngiyakumotivate nawe ngiyakencourage nawe ngiyakuadvise wena ongakayibhemi ke at all wena usibhema ngiyakumotivate ngiyakencourage ukuthi zama mfethu yabo manje bese yaqeda amanzi ngolimo ncenga kancane lemohlisa idosage yokubhema demo nasegazini kwehla demo ufuna usizo ukhuluma nabantu udinga support khuluma mfethu uzosizakala yabo abantu bayabhilive sakhona ama second chances umuntu mesuke ecabangela wena ongakabhemiki ngiyakucela mfethu yabo sisi noma bhuti ngoba phela lento idlo enombani uyahlala namaphara amantombazane emgwaqeni oQueen Para yabo batho ubani oQueen Para oQueen Para babiza kanjalo oQueen Para manje iyahlupha ke lonto ke le ngoba umuntu esibazana akaphanti ngalendlela ke le kade ngibale yabafana yonke yabafana uphanda ngendlela yakhe ephanda ngendlela yakhe naye yakuyidayisa yena qobo lwakhe yabo ukuza kwathi ebhemile number 2 akangeni kuma period yabo udalwa yini lento ayibhemayo yabo lokho anza kuthola nje kuma clinic nangithi nama social worker ke ngoba ngisasanda kufika khona lapha ko Verelem benginakho ke station komunye nje umama usensana nama social worker naye akazi noma mhlawumbe bengathanda kodwa ke phela ungamention abantu mfethu hayi anginankingi uyena umuntu futhi naye obebuya yasho ukuthi azi amantombazane awadabukela ke lawa bhemayo ngoba uma usanda kuqala ukubhema vele hayi uzohamba ngendlela normally sazongena ama period nani kodwa mususu kuneminyaka usubhema igazi lakho selingcolile vele ngoba phela nje kubabona ngathi banjena nje abafethi bamaphara nje negazi aphathi selingcolile uzathi bemncane bemngaka yabo awudliwa yini udliwa nje ilwane lezi ohlala nazo la estradini udliwa ama drugs yabo njengoba ngisho ngithi akupheli wona kuphela wena yabo ayadla egazini so njoba edla nje kanje egazini nezilwane la ithize
njengoba nje uphila ehlane uphila njengesilwane yabo vele ke showcase uzophila nezilwane ezizophila kuwena zinje igazi lakho bake bethi umqonto estradini yabo uzake zakuhlala nje nawe langiqale ngindlovu ngazama ukuchasha kuyona leyo nto leyo ngaphinda ngafika futhi lapha lento kuba ukuthi usiza umuntu mhlawumbe umuntu akubasele ukuthi ngebra mfethu ungidlalise mfethu yabo umuntu agcina akutshela ukuthi mfethu anginayo isito ongibatha yabo hawo sayishare nje leyo ngubo leyo weJesu iyakuhlala imqonzo yini kuzintwala hayi imbungulu ziyigazi maye lento vele ikuncinza kuze kusekuseni yazi feqala kube khona owodwa ngeke uzuzwe kodwa hlala la emphethweni nje kakhulukazi emabhlukweni hlale nje vela ugezi yabo vela ugezi vele yabo ine advantage eningi kakhulu iyawazana ukucashela khona la emphethweni kodwa umnyobo nekhanda ugonda hawo ekhanda kuyacasha kuyathanda nendawo engathi noboya so uma seyiqala seyikudla ke yabo qala ube wodwa uyabona sekukhona amaqanda mhlawumbe awu6 yabo ungayinaki futhi sekunemqonto shithe su6 my 7 ngalo olokhuzala nje uthi yabona futhi sekukhona neminye futhi semaningi lamaqanda lawa hayi gcina expand uyinakekile yabo idla lona leli gazi elingcolile hawo ikhuluphali bemngaka futhi yabo manje impilo leyo ukuthi uphila nje udliwe izilwane ngoba phela ngazi umuntu udliwa izilwane bese thule beselele phansi yabo manje uma uzodliwa izilwane uphila uyafana nomuntu ofile usho ukuthi udliwa zimpethu ufana udliwa zibungu impethu sethuneni mina nje le nto le ngangilokhuza nje ngangihlazeka ngaleyo ndlela ukuthi ayingeke kusho nje I'm good as dead kahle kahle usodliwa zilwane uphila I'm dead man walking ngoba manje angikwazi phela ukuthi ngingathi ngiyaphila kodwa ngidliwa izilwane hayi ngeke ngenxa nje into nje yazi iwungu into engekho kanjani yabo so I would like ukuthi guys ngintshene yabo kuningi sazongitshena yabo usuku nosuku ekseni usazobatshela ngisazontshena nje ngokubaleka ukuyiphatha wena hayi indaba zama drugs ama drugs bethu ahlukene ama drugs khona iwunga khona irock khona ingidi khona icocaine khona iCrystal ban Crystal man manje ziningi nje idamizo ezinye ke manje mase nimboza sonimbozelana ayithi phela iwunga ayufula umoya iwupowder so mizoshaya umoya vele izophephetela so fanele uyiprotect ngalendlela le especially ubhema phandle yabo ngithi mhlawumbe nibhemele ehlathini umoya vele kulula ukuthi umthole ugcina usuphatha uplastic wakho ublack man labo plastic labo obin yabo uyifaka phakathi kona uyabhema abanye bayajova baspike so umuntu ojovayo kulo mangathini ngoba phela baningi nje abantu basibhalela la lona usuke seyijova nelonto eyiningi mawubheka usuke sengalungiseka kodwa noma nganzeni ayikho into engayephi futhi yabo umusuku usuyitshele nje ingqondo nenhliziyo ethi yabona manje ukuthi ngiyahlukana nje nakho ngikhathele khona uthola ukuthi mhlawumbe akasenaso mhlawumbe kwayilonda seyiningi ngalendlela yokuthi sojova phezulu kwesinye isilonda yabona ngingazi umuntu onjalo sesedinga nano sizo langokulashwa nje ngokwempilo ke straight yabo mhlawumbe alale esibhedlela afaka idrip straight yabo and kuba nje aqale nje atreat nje indaba yewunga aqafa treat nje impilo oqala yabo ngoba phela kusuke sekuphelile ngaye yabo so manje yabona nje mina nje angaze ngigamanxe ngalendlela ngokubuka kwami kodwa futhi ushuthi wena kade usavele kancane ngekhanda kuma drugs ayi ngeke ngize ngisho kanjalo futhi ade usudlile ayi bese ngigaxele bengakini mina nje yazi nokubuka wona lama content la asosha iqale nje yabo engimane ngibuka ukuthi ayingeke ngase nginjena mina yabo cha ngeke bese kuphelile kodwa ke okuningi kwakhona okumbi bengakangihlakaleli ngangaba nenkinga khona enkingindlovu ngashawa la ngaze ngaqala khona ukurealize sazi ngifike ngiphile ngayo indlela yokuphila ngokucela straight ngiphante ngakho ukucela ngoba manje mengiphila ngaleyo ndlela angishawa angithola inkinga kodwa mengiphile ngenze ezinye izinto njengokuhamba nezimali zabantu yabo umuntu uphathisile imali usuyayisebenzisa ngendlela ningavumelananga vele ngeke uze ungayisebenzisi imali umuntu obheme ngo yabo manje
usuyafana nomuntu ontshontshayo umuntu ontshontshile umuntu akuthuma mhlawumbe ukuthuma leyo 6 pack leyo wena uyahamba uyoyidla imali yabo babukela umkhanya kude ngiyanithanda guys kunonke la kufinyelela khona le channel yethu le umkhanya kude TV ngiyafisa ukuntshethi ngiyanithanda ngaphandle kwini bengeke ngizebi nje yabo ukhuluphele njena nje uyatolozela ibona ya ibona bese yabona ngiyakho ngithi ngiyabathanda yabo and kuningi futhi ngisafisa nje lokho ngikushare nje kancane nani abakubambe kwivideo elandelayo hayi ukuthi nje ene ngizenza into eyazi kakhulu kodwa ke sengiyafana nomuntu obonile yabo nami sengibuye emhlabeni sengakwazi ukuchazela ngomhlaba ikakhulukazi lempilo yedakamizwa ngoba ngispend isikhathi sami esiningi kabi kuyo lempilo le ukubhemana nama drugs manje ayi yabo umuntu omusha bye guys yabo